Ngishilo ngathi bafowethu engukhipha ngomlomo wami akuphumi emqondweni wami kodwa kuphuma kuyinhlobo ngeinhlobo zemiqulu njengoba nibona nje emva kwami kupakishiwe inhlobo ngeinhlobo zemiqulu nanko omunye umqulu okuyiwo nawo ipart and parcel yalolwazi lolu enginethekela lona. Ngivulela incwadi kaIsaya 59. Bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa, kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Ngokuba izandla zenu zingcolile, zigcwele igazi neminwe yenu ububi. Izindebe zenu zomlomo zikhuluma amanga, nezilimi zenu zinyenyeza okubi. Akekho omemeze ngokulunga, akekho owahlulela ngeqiniso. Bethemba kokuyize, bakhuluma amanga. Bakhulelwe yingozi, bazala ububi, bachamisela amaqanda ebululu. Baluka ubulembu bolwembu, odlayo amaqanda abo uyafa, okuchotshozwayo kuqhamuka kuyibululu. Ubulembu babo abuyikuba izingubo, futhi abanakuzimboza ngemisebenzi yabo. Isenzo sendluzula sisezandleni zabo. Izinyawo zabo zigijimela ebubini, bashesha ukuchitha igazi elingenacala. Imicabango yabo iyimicabango yobubi, incithakalo nokubhujiswa kusezindleleni zabo. Indlela yokuthula abayazi, nokwahlulelwa akukho emikhondweni yabo. Bazenzele izindlela eziyisigwegwe, bonke bahamba ngazo, abazi ukuthula. Ngaloko ukwahlulela kukude nathi, nokulunga akusifumani. Sihlalela ukukhanya, kepha bheka ubumnyama. Silindela imini, kepha sihamba ekuhlweni. Siphuthaza udonga njengempumputhe, yebo siphumputha njengabangenamehlo. Sikhubeka emini njengasekuhlweleleni phakathi kwabaphilayo, sinjengabafileyo. Bafowethu, ngalamazwi ngiwabhekise kulabantu laba abangenako ukuthula, abangakufuni ukuthula empilweni zabantu. Bafowethu, kunomuntu wesifazane odutshulwe 15 bullet. Angifunanga nokwazi ukuthi udutshulweleni. Noma ngabe umshaye nga1 bullet, okusalayo umbulele, umhlukanisile nabakubo. Le ncwadi bafowethu le ikhuluma nawe wena owenza lokho. Uhlale nje ngasho sonke isikhathi emqondweni wakho ukuduma ukuthi uchithe igazi. Akukapheli ngawe. Ushilo ubaba uLinda Sibiya wathi it's not over until God says it's over. Nami ngisho njalo ngithi akukapheli ngawe mfowethu, akapheli ngawe dadewethu, usongashintsha. Babodwa badliswa ama-alpirima, babodwa bafakela osheve ekudleni, babodwa badutshulwayo, babodwa bagwazwayo, babodwa banqunywayo, bacuywa izitha zomzimba kuyothwalwa ngabo. Inqubo evanga enzukazi ke yabona ubaba uAyanda Msweli, ngeke wazi ukuthi kwenzakalani eMzansi neAfrika. Sithi bafowethu yobe kwanele manje. Ake nilalelisise lencwadi. Mayethi uNkulunkulu isandla sakhe asifinyeziwe ukuthi singasindisi, kodwa izono zethu yizo ezenza ukuthi kube sengathi akasibone sibona. Ake sizameni ke emaAfrika amahle ukuthi silalelisise, sishintshe lempilo yethu leyo mona nenzondo nokuzazisa namagqubu nentukuthelo, sikhiphe lezo zifo empilweni zethu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.